bakhuluma ku social media bethi hey nobhuti is what he thinks he is. Basuke bemvuma besho hayi umuntu let athi uyiyona. He is what he thinks. We are what we think we are. Hallelujah. We are what we say we are. Hallelujah. We are radical faith. We are supernatural faith. We are the raw power of God. Uthi uma ngabe siqhamuka kube nethemba emndenini yethu nasemphakathini nizothi hamba niyomanifesta njengamadodana kaNkulunkulu. iBhayibheli lithi Romans 8:19 lithi the world is earnestly awaiting the manifestation of the sons of God. Umhlaba ulindile ukuvezwa kwamadodana kaNkulunkulu. Amadodana kaNkulunkulu ila uDaniel 11:32 wakhuluma ngabo. Athi laba bamazi uNkulunkulu bayommenzela izimangaliso. Laba bamazi uNkulunkulu bayokwenza ihlola because bayamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Asinathini umkholo asimazi. The highest level of faith umazi. That is why that's why Job wathi ngiyamazi umhlengi wami. Akasho ukuthi ngiyamkholwa wathi kodwa ngiyamazi. Because senze ngagraduate. Mhlawumbe mangizamkholwa kuphela mase zingishaya ngibe sengidideka kodwa ngoba sengiyamazi. Angidideki. That is why ohlabelelayo asho njalo. Hallelujah. You know, athi ngiyamazi umhlengi wami. Bese futhi uyamazi ukuthi ngeke akudele. Halumathi ngiyomazi. Kodwa bese uyamazi ukuthi ngeke akudele. Uhleze nawe usephakathi. Hallelujah. Sibuswa yilongo bazalwane. Uthi siyakumkhola uNkulunkulu. Siyamkhola siyoba